Ubingelela Babu dokotela, siyabonga kakhulu ngamavidiyo eniwalandelayo. Namhlanje soke sibheke isihlokwana esibaluleke kakhulu esihlezi sibone kumaphepheni esithi magic wallet noma isikhwama semali. Sibonge sikubingelele dokotela, sibingelele nababukeli beBabu dokotela TV. Babu dokotela, sicela ke usichazela kancane ngabe yini i-magic wallet? Lento ye-magic wallet sesidlale kakhulu abantu bethi bazosenzela imali kune-magic wallet, but ake silungise i-spelling. I-magic wallet, it is real, it is alive and then iyenzeka. And then i-magic wallet uma sikwenzela yona kudingeka imithi ewu-3 ebalulekile. Uzoyibona nje eminye iyonke kodwa kudingeka umuthi ekuthiwa ugelegele, isifumbathi, kuzoba umuthi ebizwa ukuthi umhlomakanhloyini. Lo mithi-ke yomthathu iyona mithi edingekayo uma kwakhelwa umuntu i-magic wallet. And uma isiyakhiwa le magic wallet iyaphekwa ebhodweni for period of 1 hour and niphekwe nohlolo oluthile lwemali. Imisi siqediwe ukuphekwa le mali le, mese kwenziwa-ke i-sacrifice. Kufuneka igazi lembuzi lifakwe la, mese imbelwa la endlini ifakwe la ngaphansi kombhede iy'nsukwana ezimbalwa. Uma ususuka lapho uyayithatha-ke le mali yakho, le magic wallet yakho le, uyayikhipha lapho, uyibeka endishini enamanzi, ufaka le magic wallet yakho, musu ufaka u-10 rand lapho phakathi. Uma usuvuka ngo-2 ekuseni, into ozothi uma usuvuka uzovuka amanzi engasekho, but into ozoyithola lapho ungithuki. Iyona-ke into ezokwenzela imali-ke leyo, le nto ozoyithola lapho ungethuki. I-magic wallet iyayenza imali, yenza imali ngayo yonke indlela, kuwukuthi nje ama-sacrifices akhona awangempela, ngoba every 2 months uma uzosebenzisa i-magic wallet yangempela izofuna ukuthi njalo uhleze uyidlisa igazi, and then engeke sisho ukuthi igazi lani. If ukuthi-ke awusalidlisi lelo gazi lelo, i-magic wallet ayinankinga, ayizuphupha, izoqhubeka isebenze, but izobe isiyidlela yona igazi, iqhubeke kodwa futhi ikufakile imali. Ingisho ukuthi i-magic wallet ayisona iskemu, but ikuyinto yasebumnyameni ngoba usuke uzocekela phansi umndeni wakho ngenxa yokuthi wena ufuna ukunotha. Sibonge dokotela. Babu dokotela, sicela usicacisele lana kunento ebizwa ngesithwalo somlungu. La uma kubhekwa isithwalo somlungu akuthwala noma ngabe umuphi umlungu, and then emadolobheni ahlukahlukene esikuwona kuvamise ukuthi kulaba abahambe bema bencika ngodoma, bakhona abasuke bekhuluma i-Afrikaans, but kukhona laba abasuke bengamantaliyane or besuke bengamaputukisi. Uke nje uqoke yena umbingelele avume, but kuwukuthi sebekutshelile ukuthi lo mlungu original wasePortugal. Uyena-ke lona komthathayo, uvesane umthathe uyomgunda, umgeze kahle ekhanda, uthi akasho noma yini ayifunayo, umthengele noma yini asuke ezoyidla. Ikakhulukazi-ke kufuna adle into esuke ifana nenyama yenkukhu, nihlale naye phansi nixoxe, wena uqikelele ukuthi uphuza amanzi kuphela. Umbuzo ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi azabe semgaqweni, achaze yonke into, asho ukuthi kubo babe-rishi, yena wenza kanjena kanjena kanjena. Uma seqedile ukudla, then uma usumnika enye imali azohamba naye, uqikelele emalini omnika yona ukuthi ikhona imali emhlophe, but ibe ningi, ungamniki imali encane, mhlawumbe 5,000 to 10,000, but ibe khona ehhohlweza ela ko-200 rand. Umtshele ukuthi ahambe awubone ukuthi wenza njani, aqale kahle impilo yakhe, asuke emgaqweni manje, ayeke nezidakamizwa. Then wena usuzosala nalamathambo asele la akade edla khona. Uyawathatha-ke lamathambo-ke lawa-ke usuyosebenza ngawo, usuyavusa ngoba kade umthwebula njengoba kade uhleli naye. Isona-ke lento esibiza ukuthi isithwalo somlungu. And yonke-ke into oyenzayo uzoqaphela ngokuthi uzokhonzwa kakhulu amantombazane belungu, kanti basuke behungulwa kulo mlungu lo okade umhungula, umdlisa lento kade umdlisa yona, umthengele yona, kanti bufuna ukuthola insila yakhe yonke. Then uma usumtshela ukuthi le ngubo lezi zakhe abeyigqokile uyazicela ngenxa yokuthi ufuna ukumthengela ezintsha, umthengele, uthathe lezi zakhe ubuye nazo. Uma usuyayishisa zibe insizi, uthathe nalamathambo kade edla ngawo, uyawashisa nawo aba insizi,
mese-ke wenza lento engiyisisho ku-TV njengamanje na-ke. Lapho-ke usuke usumthwebulile, insilakhe yonke ikwena, amathambo into ade egqokile isikwena-ke. Lapho-ke usuke usunomlungu wakho owumkhova ophilayo osuhamba naye ngaso sonke isikhathi. La uyakhona uyamtshela lo mlungu ukuthi njengamanje siyofuna into ewukuthi, le siyakhona sifuna ukuthi senze into ewukuthi nokuthi. Lapho-ke sikhuluma ngani? Sikhuluma ngesithwalo ekuthiwa isithwalo somlungu ophilayo, hhayi umlungu ofile. Sibonge dokotela. Omunye umbuzo-ke dokotela uthi isithwalo samathenda. Isithwalo samathenda sibalulekile ukuthi siwakhulume. Kunethenda yokugunda utshani. Uma uzongitshela ukuthi bakudokotela ngifuna ithenda yokugunda utshani and then ungafuze ungiphathele nje okuncane okungaka and amaphepha ambalwa lawa R100 abawu100 and unginike bewucash njengoba bewucash kanjena nje unginike ngabe bewucash, angizokunika futhi leso sithwalo. And into engizoyenza uma unginikele ngizokunika into encane ozogeza ngayo, ngithi geza uma usuyahamba. Uma uthi bakudokotela angifuni ukugeza, ngifuna unginike into ekhulumayo, into ephilayo, ngizothi okay, uma ukuthi unayo imali woza-ke uphathe okunye futhi ocishe kulingane nalokhu kodwa kube brown-ke manje kuyalingana kodwa kuhluke ngembala. Lokhu ko-200 lokhu ko-100. Ukubhanqeke phela awuzofika uzongithela ngenyembezi, angizwani nenyembezi, ngumqoqo wemali. Then-ke uzofika uyiphethe kanjena, sizokwakhela-ke isithwalo esincane samathenda, esincane. Uzokwazi ukuthola lokho kokugunda utshani okungatheni but uzolala udlile, uzothi uqoqa. Uma uthi bakudokotela ngifuna sikhulume and then ngiyindoda, ngifuna ungenze ngibe yindoda ngisuke kule level engikuyona and isithwalo esisidingayo sakho at least ifika nokunye futhi okuthe kuba ngconywana uzame ukuthi kube ngaka, futhi lokhu uzame ukuphinda kanye ngane and then ukuphathe konke lokhu uzokushiya kube ucash, ungayifaki ebhenki. Imali yamadoda esisebenza ngawo ayingene ebhenki, ifuna ize kanje, ifike kuthina amadoda afika ayibone, sisho ukuthi nangomuntu uzophakama la ekhaya, bese-ke siyakukhuphula. Uma sikukhuphula into esiyifunayo kuwena, ngifuna uthole inkukhu eyisikhukukazi, le nkukhu yasemakhaya, hhayi ulamthuthu. Uthole iqhude lasemakhaya futhi hhayi elalamthuthu, uze nako kokubili bese ungitholela into esibiza ukuthi inkosi yey'nyosi. La sikwakhela isithwalo esingatheni sika-60,000. Uthole inkosi yey'nyosi nalamaqhude nale nkukhu eziwu-2 ungilethele kona, muse-ke uletha neringi sikwenzele-ke. Uma ukuthi unayo imali ufuna ukuthatha amathenda amakhulu and then hhayi amathenda amancane, amathenda serious, into zasemayini, oil rigging, into eyinkulu, uzofika nemali yangempela, hhayi lokhu kuncane lokhu, angifuni ukuyikhuluma le nto. Lapho-ke into efunekayo, funa usitholele umuthi ekuthiwa ugelegele, uthole isifumbathi, uthole ikhangeza, uthole umhlume kaNhloyile, mese uzothola-ke inkosi yezinyosi. Uma usukutholile-ke lokhu ukulethe la kumina, uphathe imali engango-150,000. Leso sithwalo siklini, asibulali muntu, asinama-sacrifices. Sizokuthwalisa ngezinkukhu eziphilayo, sikuthwalise ngelanga leli, ilanga lamdala uzulu umhlaba. Lizothi ilanga melibalela kakhulu, ibhizi yakho izobe ibhizi ngendlela eyisimanga, i-car wash yakho izobe igcwele, amateksi akho azobe egcwele. Uma libalela kakhulu, kodwa uma lithe ukugqonqa kanje izulu, ibhizinisi yakho izothi wehla futhi ngoba suke sikuthwalise ngey'nkukhu kanye nelanga. Lapho-ke suke sizokuthwalisa kodwa awuna-sacrifice oyenzayo. Lezo nkukhu zisuke yisebenzela wena, noma abantu bangayibulala ngeke balibulala ilanga, noma bangenzani ayikho into ezokwenzeka. Even usuhamba emhlabeni ayikho into eyenzekayo. Iy'nkukhu uma uhamba uNkulunkulu iy'nkukhu ohlezi zikhona, umndeni wakho uhlezi udla ngoba la suke ungathwaleli wena kodwa ufuna ukusiza umndeni wakho wonke. Leso sithwalo-ke kusuke kuyisithwalo-ke samathenda but shiyana ngezenzo ukuthi-ke esamalini ufuna uzokhokha malini. Isithwalo-ke samathenda. Sibonga kakhulu abantu besafuna ukuphatha imali, hhayi ukuphatha o-2 imali engangeni ku-wallet. Isithwalo samathenda. Sibonge bakudokotela. Elakho lokugcina bakudokotela ubabukeli. Asibonge kakhulu. Le y'thwalo esikhuluma ngazo iy'thwalo ezihanjelwayo.
and then asilungise spelling, uyakwazi ukuya kwelinye izwe kanti uya kumuntu okhuliswe yimina ozomfica usumfica eGabon, kanti lo muntu ukhuliswe yithina la uzofika akushaye, kanti lento akushaya ngayo yinto obungayithola even ekhaya, ngoba amahlathi amaningi anele ngxabo lezi noma le mpande lezi ezikhona. Lo mithi ilandwa la kuthina ihambe ngamabhanoyeli, ufike uthwaliswe ngento oyishiyele ekhaya ezogcina isikwenzela iy'nkinga, kanti ley'thwalo zi-clean, if ngithi zi-clean ngisho ukuthi azinabungozi. Ayikho into ongayisola ngayo, nami ngilala ngivale ifoni ngoba ngiyazi ukuthi akukho umuntu engimbalekele. Sikunike isithwalo nje esi-clean, uma ukwazi ukuthi uthwele ngento enhle, yonke into oyenzayo uyayithinta iyenzeka, uyithinta iyenzeka, izenzekela yona, awusebenzi kanzima, usebenza kamnandi.